Amandla okwakha umuzi uma uyindoda uwathola kubabusi bakini. Ungadlala inyanga, ungadlala abathandazi, ungadlala abakhohlisi basemhlabeni. Uma uyindoda kumele ube nendlu yakho la okungangeni khona umuntu wesifazane, la ongalali noma ongahlangani khona nomuntu. Ngiyayibona ilawu lomlobokazi ukuthi yena uMabiyela lo uganelela ekhaya nayi indlu yakhe okuthiwa le indlu kaMabiyela. Uma ukuthi uganiwe indoda uba nendlu yakho eshanelwa yingane engakathombi ekhaya, ehlambulukile, la wena uhlangana khona nababusi bakho, lapha bazokutshela khona izinto ezibalekile, izinto ezonakalayo, izinto okumele uzenze, izinto ezingagcinwanga, okuyindawo la othumulele khona ixhumanise nabo. Othi uma usuka kumuntu wesifazane uyihlambulule ngokubhava umzimba ngamanzi abandayo, uhambe uye khona la olindela khona izimo ezenzakalayo ekhaya ukuze uzothola impendulo. Kuningi nje ngisho okuncane uthola ukuthi umakoti akasanyatheli kahle egcekeni, uthola ukuthi umakoti usephakamisa, usekwazi ngisho nokumemeza athi hey, umebiza ingane.